Azade ngicabanga la mfethu. Hey, I wish bengikhona ucabanga khona ngizokuphazamisa nje ngoba ngiyazi ucabanga umsangano wodwa. Yabona tata ngasala kumahlakho usu-Trevor no stress manje. Fuck off. No, yazi mfethu ade ngicabanga la ngale mpahla yakho uzanini. Noma ngizwa be right bafethu. Kuyikona nje ukuthi le ngane ngathi inomjida wayo oyiphi imali. Wena uyilo mjida nje. Muphi umjitha? Oyenza izinto ithanda ngokuqinisa. Impela ntanga akukho okutheni engikwaziyo ngaphandle ukuthi ngiyamthanda uZanini kakhulu futhi. Yabo lo muntu wesimama kulula ukuthi angenze isiyoyoyo noma ngidonse ngekhaya ngoba hey uthando enginalo for wena hey lukhulu mfana lunqoba yonke imicabango yami. Selokhe nje ngaba yimina angikaze cathi ngiyenziswa nje ngumuntu wesifazane. Ngiyakuzwa. Ya mfana kithi ngiyathemba ukuthi angeke ayenze into ebhedayo. Ngoba ngiyohluleka ukulawula imizwa yami ukuthi imthande kancane. Eyi, yazi umuntu abuye engeyinyawo namhlanje sifana kube le ngane ayingisizanga. Hayi kanjani manje? Phela le ngane le ingiphe 400. Yathi nje just in case ngiyidinga. Engaqale ngayinqaba. Yathi hhayi ithathe. Engabona ukuthi yabo uma ngilokhu ngiyinqaba izogcina isiyigodla. Engaphela ngiyithatha mfana kithi. Hawu nikusizile yazi. Buka phela bafo. Kusasa futhi ufuna ungiboleke into. Hawu, ngesikhathini. Ekuseni nje kanje. Hhayi, ayikho inkinga. Mhlawumbe umthe uzane nizodlula la kumina, khona into afuna ungikhombisa yona. Umashe fast. Oh hayi bafo ayikho inkinga. Usuku nosuku uya ngokuyoba more beautiful. Ngoba usho uhambe kahle kodwa mama. Hawu, yini manje mama nqaba sibiza abadlali. Angazi noma ngenza iphutha ngokuza la noma Hawu, yini usho njalo? Abona ngibuza ukubuzana. Ngifuna ukuthi bangiphendule ungiphendule ngeqiniso sezwana samkela. Yebo. Cela ukuba nomuntu esimamele endlini. Hawu, last time ngathi nganginawe. Manje kufunani lolu nwele lolu lomuntu esimamele endlini? Ayi angilazi lolu nwele mina. Mhlawumbe la sisi wami ukafika zokama naye la. Oh, manje pho bezokama ufike akame bese lala nawe lempetsheni. Hawu, ngikhuluma ngani manje? Ngikhuluma ngale mephu esembhedeni. Shit. Buka mama, ngingachaza. Akuyona into oyicabangayo. Ya usho kahle vele akuyona lento engiyibonayo. No, umsuni nentombi yakhe benze le nto leyo bebolekile. Cha vele uzophila ngayo ngoba engekho. Awu ngempela buka nasi. Yazi Samkelo ngiphoxa mfethu ngendlela ebekuthembe ngayo ngithi umjito right ngakunika inhliziyo yami wenzani ungadlala ngayo. Iwo, yazi into ezokwenza manje ungasaphindi ungifonele, ungasaphindi ungasapha, ungasalingi uyixake ngami. Eyi, ungangibambi. Ngisola.